Manje kwakuyini kanti izwane yayibabambile-ke bona? Ngokwamagama. Kwakwenze njani emagameni? Ngokwamagama. Kwakwenze njani emagameni? Amagama. Amagama kanjani? Ingane amagama akhamele. Yazi basuka indaba yabo benomaka Brand. Awuyichaze Zwana, awumezwana uyichaze Zwane le ndaba yamagama ngizwa kahle. Amagama umuntu ngathola intombi engayithanda ngayisamba ngayifaka la ngizengiyifaka la ngathi ingane yami yokuqala kuyoba Brenda Fassie. Yeah. Wathi okay. Wathi hayi bayalethwa igama Brenda. Ngathi makuyintombi yakuba Brenda kumufana kuzosibusiwe. Mokuvula iBhayibhelini sibuzisiwe sathola indodana sayiqamba igama sathi uBrenda. Igama lobani ubabani. Mina ngigama ingane yami ngithi ayibusi. Yeah, Zwana. Right. Kwahamba kwami ngisabiza lelo gama lelo. Kanti lo ingawathola amale ngoba ngamtshela efika nje ngicala ngoba ngifana. Phela yonke emkondweni. Wame yamse wabuya, wame yamse wabuya, wame yamse wabuya. Indaba yoneka indaba esejujwe omakhelwane. Umuntu oqala wona involved uyena. Umuntu wambekela zonke iy'nkinga kumkhokheli wakhe kuwumuntu wonke owena i-direction ma-ization yonke into enjalo Ngendaba yamagama yena bese tshela mina bese ngiyayimukela yonke into yo ayithenda kumngani wayo ubani umngani wayo uMamDuli umngani wami umkhokheli omkhulu eyamani umngani wakhe ngathola ngesikhathi sixabana kanjalo naye sibanga iwashing mzakanyambe sephekela abantu sephekela yena ukwehlasela engasafuni ukubheka raskele nanginantini Zwana. kwathi umofa wagula Yeah. ilathi khona wayolele epholi wangifonela wathi tof awungisele uvule ekhabetheni eutro khipha isikhwama uphike isikhwama ulethe itifikethi sikabuthubushu nalo nosilile bathi pheke nathola ukuthi khona ulokhu usilile usilile ingane kasisi omdala owakakhuma ingane kasisi usilile. Yeah. Ngathi le ayiwosibusela wathi usubhutwayo usibusela. Yeah. Ngazama imali e-1550 sama sobathathu. Saya le edrobheni eMafela. Hayo eda igama. Yeah, Zwana. Hayi mathatha amagama kukhona igama lesontweni khona igama lesikole kukhona igama elesithathu. Yes. Isihlaliso. Elezidlalile eqhamuka kubani kuba mina ngifuna igama right mangithi masibusiswa uthi no hayi usibusiswa akuyeke usibusiswa lo usibusiswa umalume wakhe okay right okay kana Brenda wathi hayi uphile ubhema ama-drugs washona ubhema ama-drugs ingema yona iBrenda Zwana. ngathi fine ngathi boba bathi ngisho inegama ngathi mina elinye igama phela kusuke kumina enhlizweni yami phakathi wonke Njengobabwayo. babayo igama eliqhamuka kubabayo. Yeah. Wathi ngathi mina ayiwosikhotheni bathi hayi ake umuntu okuthiwa usikhotheni ngathi mina uma ngingesikhwe ngathi mina bengicabanga ukuthi usikhotheni into enjani hayi usikhotheni umuntu hambe ihlale edla amaphepha Mayizoba usibusisi izoba usikhotheni. ngathi mina wena le kama isikhotheni ake umuntu osikhotheni ngoba no usikhotheni uzenda yena ebusikhotheni isikhotheni yinja ehlala isikhotheni yikati ehlala isikhotheni inyoka ehlala isikhotheni ibhubezi ehlala isikhotheni Isikhotha esihlala esikhotheni. isikhothi ehlala isikhotheni ngeke uzongijala mina ngiyohlala isikhotheni
angihlali esikhotshana ngiya esikhotsheni idlale Yezwa. khona njengoba nami kuthiwa ngusasa Yazi. ngusasa noma ngizothathwa ngumuntu kodwa Yeah. mina usho umuntu ufuna ukuthi esho igama elisuka kubobayo imali yamaseni bese uma bethi bayikama bambiza ngoyo gama bese la bambiza ngophela Mm. bambiza ngosibusiso ngoba khona usibusiso usibusiso akekho kulo usibusiso ukhona la ekhaya wala izathi usosese usihlobo lekhaya ayayena leka ngifuna usibusiso owala ekhaya ozalwa yini bayicanga kuyenzeka lo bacela sihambile bayohlala amasiko manje umbuyisi ngani ngimbuza ingane ngisho akafaka amagama asafakwa nje ama abezeke lana yoshisho asafaka amagama Aveza isitifiketi zwana. ngifuna zona iy'tifiketi nama-ID usazokuthatha uhlale naye kahle kakhulu engiphekele